Wadayisa umuzi. Wena muso uzophuma nalezinto uzotshela mina ukuthi musudlala ngathi kuyimanje siyazama nokuthi sizokhuluma into ebalulekile nawe sengifika nabantu usasinyela la vula lezi moto manje yaphila imoto kabafu manje uyayibona lezi moto ephila kanjani bese nizokhuluma ukuthi imoto efile isephi Usondele camera lapho usondele. buka lezi moto ukuthi iphila kahle kanjani yipi akinakakela lezi moto Oscar Thulani kancane. Nenze njani? wabona mina nomfowethu Lalela saqala phansi saqoqa ukuthini? ukuthi uma sekunesikhathi esiright izinto zakhe eziright zizoyihambisa ezinganeni zakhe Baba okay iminyaka emingaka lezo zinto zakhe okay qhubeka ke. mina ngimntanda uma ngibona ukuthi isikhathi asikakabi right lezi ingane isadlubulundela isenza kanje mina uqathi ngangothatha izinto zamfowethu Okay baba. ziyophelela emgaqweni ziyophelela ematrasini Okay umbuzo. wena oyibeke lapho nje Okay bafowethu. Wena. Bafowethu. oyibeke lapho engani wasikhipha emzini kababa Babunene. Wena Singakafiki ekuthenini le ngoba singakwazi ukuyiphendulela kuwena singakafiki lapho. Njengomzali oyizalayo osebenzisane kakhulu nobabwazi ekugenerateeni amabhizinisi. Zidlane lezingane. Sinobaba omncane la owathatha izinto zikababa wethu kodwa thina ngaleso sikhathi sasebancane so manje sesicela ukuthi mhlambe abaka Inyoni News basisize ukuthi mhlambe ubaba omncane akwazi ukuthi mhlambe kulokhu okukhona akwazi ukuthi sibe nendlela nokuthi sikuthole something because thina sinalo uthoyi kodwa yena alright ekubeni wazi kahle ukuthi thina singane zamfowethu lokho ukuthi wathatha zona zonke izinto zababa wazenza ezakhe thina wasesixosha ngaphandle Injani time nje? phela kathi ihleli imoto lehleli ihlalele Imoto eyahambi. Awuzume la phansi kwelokuzana. Uveze la. Le moto ayihambi le moto le. Babunene. izohamba abanye ibhetri ngekho wayikhona uyozihambe bani ukholosele naye thina sikwazi asasakwazi ukuthi hayi kulungile wena angezi ngidle insako nje malandela ufuna sihlale sawo isikhotheni sibhema kane uphinde sitsale kusiqale phansi soyikhandisa ke thina kwami buya wena ngizothatha lezi zinto buka lezi moto iphila kahle kanjani into zababa lezi kodwa wena malandela awusicabange lutho khala phansi wena hayi uzothi ngithusama ngithatha malandela uzofuna lezi waqinaqala lezi ingane sesengiyindoda ke manje baba yeso ama TV angaza wangcina manje sengiyindoda ukuthi somgibela la ekhaya Thulani bafethu Thulani Oscar ngeke ilungele lento masikhuluma sonke. Ngeke iziyenze. wena uzoletha bazogibela la ekhaya Okay ke baba ngiyaxolisa ukuthi namanje bagibele ekhaya. nekhanda liqinile ke Baba lezi zamelo kuyenza lezi ngiyabaza abafana bamfowethu abafana bomfowethu usashona. iphila ngiyazi Baba ke njengoba lezi insizwa zidinwe kanje lezi insizwa zidinwe isiganquni wabo even nasendleleni nami bengihluleka ezinye izinto bathi yini inkinga yakho Okay ke baba ngicabanga ukuthi ezinye zezinto uyazazi ubaba lezi insizwa zichazile udaba lazo ukuthi washona kodwa izinto zababwabo zawela ngakuwena wena ukaze uze ube umuntu obabhekelelayo ezintweni zikababwabo kufanele kungagcini ke lapho ziyasho lento zithi zifikile kaningi zomfowethu liphi plaza la imali ke zifikile la ekhaya zizozama ukulungisa leyo nto ukuthi kuhlalwe phansi kukhulunyiswana ukuthi into zikababwazo zibuyela kanjani kuzona yabonga ngoba ubabwabo kazi ukuthi uhamba engakazilungisa izinto zamawili nani so ngokuthi ke wena uyindoda abesondelene nayo njengomfowabo wena izinto wazigodla zonke wemalandela angathi umdala wena yebo ngimdala impela uyazazi izinto hayi ngiyasazi uyazibona izingane zinjani ngiyazibona zikhulile wena wasikhala ukusibe nje wena wasikhala usibe azihloniphi uboneke nje uma sizamele ukukhombisa ukuthi bafika sizamele ukukhombisa ukuthi siyakuhlonipha njengoba bomncane kodwa wena ngekhanda lakho ngigibela phezulu wena wenza usikube kanjani Okay ke Thulani bafika labalo
njengoba bona Okay, isiphi isigaba wasithatha wena noma ngabe abantu bayalo kodwa usukuwezwa amagama akhulumekayo ukuthi balwiswa yini. Isipho nababa istep wasithatha emva kuba befikile noma inkulumo ingalunganga. Kodwa njengomuntu omdala ngicabanga ukuthi kwakufanele ulandeleleke ukuthi okay, ngibahlalisa kanjani abafana phansi ngikhulume nabo. Ikuphi wakwenza wena? wemalandela babethe mabefika labafana la babangumsindo Yeah. ngase ngibatshela mina ukuthi uma besazoba ngumsindo kanje ayikho into ezolunga futhi ayikho into esoyikhuluma Yisibanga kanjani umsindo ngento vele kufanele ngabe uyasilalela kuyona sixoxe. bezokhuluma nani ngendlela kahle nokungazi ukuthi mina ngoba bomncane wakhe Kodwa isumuzo. hey wena Wena mosojana wasenze. uzophuma nalezinto phuma nalezinto Masudala. uzotshela mina ukuthi Musudala ngathi la. Yini into esho? hey Kodwa isumuzo Kuyimanje siyazama lo sizokhuluma le into ebalekile nawe la. njengoba sekufika nabantu Uthini usasinyela la? Uthini usasinyela? Babambe sabele. Sasinyela. Babambe bafethu. Vele lo muntu vesu nje. Vesu nje lo. Nekade emqinile. Ukuze senze izinto akezwa lo. Awuzwa wena. Awuthathi ngale izinto zababa ubanikeza ukuze kuhlaliseke. zonke Ingane iyabhema la ngenxa yakho manje. wayeyise wabo lo Awunendaba nje wena, awunendaba. Awunendaba. Ayikho into enibambisene nayo la ungasicabangelanga fakholi. Hawu. Yini wasibambisene ukusinda? Awasenzile. Bafethu ukuza nani la, ukuza kwami nani la, ukuza kwami nani la, benginganikeza ithuba lokuthi mshayele. Ukuza kwami nani la. Like no, kumsolo nini ube ndishilo. nazi imoto emnyama Ngizosihlanyela wena uzithatha zona zonke kulezi zinto engaka. Ayifike kwalezi moto kuyimanje. Hawu, zifile. ubani okutshele lokho Ziyabona ngazifile imoto. ibonakala kanjani Awudomisa yodwa njengamanje sibona. angizotshela wena ingenzeni Akusona imoto kuphela esiyifunayo. imani Ngeplaza. Imani Iplaza lelisoma Simon. Okay. Ukusalayo amandla kababa. Okay, bafethu. Ake siqale ngesigaba esodwa sidlulele kwesinye. Njengamanje sikhuluma ngeemoto. Ziphi imoto okhuluma ngazo? imoto yizona ezilanyanga Okay, ziyaphila le moto. lezi imoto ziyaphila Unamanga uqamba amanga. Ayikho lezi moto ayibona izikorokoro befile. nibona ukuthi njani Wakhuluma ngalomuntu. nibona ukuthi njani nibona imoto Okay, imoto ziyaphila. Zizona zakho. Ziphe zakho uhlangana imoto zami wena Ziphe zakho. Usebenzise zababa. ziyasebenza zami Ziyasebenza. Nathi sifuna isebenze lezi. Hawu. Mawuthi imoto ziyaphila, sicela usibonise. kuyibonisa ukuthini Ngicela usibonise imoto eziphilayo. Mawuthi njengoba uthi nazi imoto lonyanga Ziyaphila ile moto ifile. Okay, ake Ungasinikeza imoto eyifile lezi zinto ezingaka umqoqe nazo. wemanandela ufika nalabafana ni nizotshela mina ukuthi nakwami kuneyimoto ezifile yabona lezi moto zifile lezi moto. Okay. awusulethe yenze uhlangane naye Hayi ukuthi mina babi yabo mina ngiyamthanda. uma usuzongitshela wena ungakaboni usuzotshela mina la kwami Okay. ufika nalabantu bayalwa benjani Baba sekuphinde kangaka ukuthi ngicela usibonise. Uma sengena ingane yakhe. Sengipinde kangaka. Ifone engaka. imoto nazi Ngicela usibonise zona ukuphila kwazo. Ngicela usibonise. Uyazela zonke lezi zinto mina ngizazi. Kodwa ubabona unezimali. ngiyothi misana zamoto Ngabe ngisekhona. Nangu yena unqwahe nazo la. Kodwa umndeni wakho uyadla ku-right. Akazi lalela ingane zakho lale engadlile. malandela Thatha umuzi ababa ninikeze ingane yakho. Thina yiphi la usicabangela khona nje. Awusicabangela khona ikuphi? awutshelela abantu bakho bathule bese siyakhuluma mina nawe ngizwe kahle kahle ngempela ukuthi yini inhloso enkulu Uninto. njengoba kunjena nje Soninto. ufuna ukuthi sokhuluma Baba ngoba ngiyakhuluma bayakhuluma Okay. ngiyakhuluma bayajoma Soninto. ungasubo bafethu ngicela ningabe nisalwa manje.
Hayi kulungile mina. Babungene. Singazile Ubala imoto. ngokuthi kodwa inkinga yethu. Uthi wena into ongababuyisela yona imoto. Entweni okay baba. Yabona baba uthe akulindwana kodwa mina ungilindi. Awungilindi. Baba uthi wena lezi insizwa ungazibuyisela imoto. Yebo. Imoto angeke izikufakele imali. Lezi imoto akuzona imoto ezingakunikeza i-income yokuthi uphile. Njengoba lezi insizwa ayiqashile. Hlala le emjondolo lethi. Indawo esithathe kuyona lezi insizwa zihlala le emjondolo. Qashile mina la. Qashile lokubamba amatoho ayaphinda abanyamalala. Kodwa manje izinto ezababanazi ngiyayibona la. Yakhuluma lengane. Ikona imfundiso khona la.